Ngibingelela ubuholi bonke bebandla abafundisi bonke abakhona nemindeni yabo ubuholi bomama siyabingelela kakhulu egameni likaKristu Jesu Inkosi yethu abazalwane bonke abakhona la abazokhonza uNkulunkulu useshila umphathi wohlelo ngingwa Nxumalo isibongo sami yebo angifuni ukusho leyo ubufundisi ngifuna ukusho leyo ukuthi ngamukela uJesu ngelinye ilanga ngifuna ukuqala ngalena show umphathi wohlelo mina ngisho kahle ngoba yena uyisho lo phezulu usathane umefuna ukuthi ungaphumeleli usebenzisa wena uNkulunkulu mayefuna uphumelele usebenzisa wena futhi uma efuna ukukhipha uAdam noEva ensimini yaseEden wasebenzisa bona ngakho ke nawe konke lokho asekushilo ukuthi obani benzele obani ukuthini futhi maye usathane efuna ungakhonzi kahle usebenzisa wena mayefuna ungaphumeleli usebenzisa wena mayefuna futhi uphumelele usebenzisa wena ngikholwa ukuthi akibo bonke omama abala ekudlini abakhonza kuleli bandla bakhona abanye ababhizi ngezinye izinto ngoba usathane mayefuna ukuthi isibuzo sokuba senkonzweni ungasitholi fanele asebenzise wena uma efuna isibuzo senkonzweni usithole uzosebenzisa wena ebese okunye futhi usathane unawo lento ukuthi akusebenzise uvela usufikila avela kubangela ibhizi eyenza ukuthi kuphela ukushaye usu lokuphuma kwecamp ungezwanga lutho bathi bebhala abanye wena uthi hayi ngizokubamba ngekhanda kodwa ke bekubalekile bangcwele ukuthi nginalamazwi akuzikronika zesibili chapter 20 uverse 17 izikronika zesibili chapter 20 uverse 17 bachazile ke ukuthi ngingusihlalo wenhlangano yabefundisi okuyimandeni ministers fellowship angingedwa ke baningi abafundisi abakhona usekela wami ubaba umyeni wakhona lapha ekhaya nabanye sime endaweni yabo namhlanje 1 ukuzonibonga ukuthi nje nilapha nokujabula ukuthi ezinye zezinto ezisihluphayo ngoba senifikile nakhuleka zizokwenza njani zizohamba ngoba uNkulunkulu usigarantile bafowethu ukuthi uma sikhuleka fanele sikhuleke ngani ngokukholwa nalokho khulumayo avela athule nje uze sikwazi ukuqhubeka kahle akusikho okwenukulwa kulempi zihleleni nime nibone ukusindisa kaJehova nina Juda neJerusalema ningesabi ningaphela amandla phumelani kubo kusasa ngokuba uJehova unani nginalamazwi enhlizweni yami engizowasho ukunibingelela ngawo nokunamukela emandeni ukuthi uNkulunkulu usho ukuvela lamazwi ukuthi akusikho okwethu kulwa sibhekene nempi ke kulesikhathi sibhekene nempi eyidakamizwa sibhekene nempi yophuzo lunamandla oseluhlasele ubulili benu ngoba ngikhuluma nani obekungenzeki phambilini enye into ke okufanele siyiqonde ukuthi yonke into ma uNkulunkulu ezoyibusa uyinikeza igama yonke into usathane mayezoyisebenza into uyinikeza ini igama kwesinye isikhathi thina esithatha abantwana bethu labadla idakamizwa sibanikeze igama ebese usathane esebenza ngabo ngokwegama esibanikeze lona ngakho kuumkhuleko wami kulesikhathi ukuthi uNkulunkulu asisize ukuthi ususukile ekhaya weza la unempi ungathi uphuma la
uphinde ufice impobo uyishila isenjalo ngenxa yokuthi awubambanga into ethi akusikhono kwakhukulwa kulempi wena okwakwenze njani ukuyihlela uma singadinga ke u6 months masikhuluma ukuyihlela ngoba masikhuluma ukuyihlela sizihlela kuyo yonke ama-errors okuphila uzihlele enye into nje kuyenzeke omunye nje umuntu yethi isimo seyimali asihambi kahle kodwa ngifuna ukukubuza lo mbuzo noma ngixoxele umzekelo ukuthi inhlangano ethize yayiba nelist ehambisayo emakhansela ukuthi sikhetha kulaba yahamba ilist yangaphasa yabuyela emuva baphinde bayihambisa yangaphasa kuthe isihambo kwesithathu sebeyameluleka abanye ukuthi hayi khona igama elisekugcineni uma beninganyusa lona bese eqaleni ilist yeni izophasa nangempela wanyusa igama lase list yabephasa ngifuna ukwazi kuwena ukuthi njengoba ukhala ngaka ukuthi imali azikho ubani ophambili elistini yakho ngoba lo phambili uyena obalulekile uma engakashintshi onegama esilinikeziwe abe phezulu elistini ukukhala uyokhala kuze kufike ekugcineni kanti uJesu uthi uma nicela utho egameni lami kholwani ukuthi nikwamukele hamba nami ebese wakhalela igama nizokuba nakho nikwamukele kodwa kukho nisazoba nakho yini ezogaranta ukuba nakho ukukholwa 1 nokuzihlela 2 ukuthi sizihlela kanjani ngakho ke kumkhuleko wethu kulezi insuku sinezimo eziningi ezikhona kuningi umama akushiloyo okuthinte kakhulu ukuthi phambilini nje siyazi ukuthi bekuba iVCT lapha eclinic umuntu angafuni ukulula ingalo ebese yakuphi eyothwasa njengamanje sekukhonza adumise kamnandi la ebese ephuma yakuphi eyothwasa asivume amathwasa amaningi avela kithi ingakho engeke asize umuntu ngoba yini inkinga ahlulwe ukuzihlela inkosi yomusa inibusisa